Sanibona bafethu uvane lo. So namhlanje kuphuma umbiko. Amsho abantu abaningi bawubonile ke lo mbiko lo regarding iMamelodi Sundowns. Ukhumbula kahle ke iMamelodi Sundowns isponsorishwe yini na? Isponsorishwe uRed Bull. Red Bull aphinde abe isponsor, not sponsor per se, but ke abe umnikazi weclub ethiwa iRed Bull Leipzig yale eGermany. Abaningi bayazi le club le bafethu idlala nje kakhulu indlela eyisimanga. Siyayisibona idlala ko Champions League, siyayisibona idlala ko Bundesliga lapha ibangisana no Bayern Munich, ibangisana no Dortmund. So decide nje ukuthi bashaye iSouth African Tour. Yabo bashaye nje iSouth African Tour ngo2026. Kuwona nje lo nyaka siwona bafethu bayodlala neMamelodi Sundowns ngomhla ka29 May. Bazodlala nje neMamelodi Sundowns ngomhla ka29 May. Bazodlala le eLucas Moripe Stadium go8 o'clock. Yabo angazi ke regarding ilocation yale stadium le game lothi why le game le bayithathile bayisa le Lucas Moripe go8 o'clock ebusuku because nyayazi isafety lapha out akukho safety eLucas Moripe Stadium akukho safe lapha but ke badicide kungcono ukuthi bayithathe le game bayise khona. Mhlawumbe engangcono ukuthi mhlawumbe igame bayithathe bayise le ePitoli kuyodlala le Loftus. Maybe ke mhlawumbe igame bayithathe bayise mhlawumbe eFNB because I know abantu abaningi bazothanda ukuyoyibukela le game. Even though uzobe kuyifriend but ke iLeipzig akusiyona iteam encane, iteam enkulu kakhulu. Abantu abaningi bazofuna ukuyohamba bayoyibuka le game and iLucas Moripe akusona istadium esikhulu, istadium nje esincane. Ke this is a big move for iMamelodi Sundowns. Izinto ezinhle bafethu siyajabulela ukuyibona.